Ya, sesiphinda futhi sibe khona sobe lokho siqhubele kanjalo. Mkhulu wenu ukhokhovula inyanga yenu. Ngikhona, ngikhona bazalwane, ngikhona, nginithanda kakhulu, ngiyakwazi. Ah, nami ngiyazi baningi abangithandayo, ngiyazi futhi bakhona nabangizondayo, kodwa ngilindele ukuthi seningangithanda yonke ngingasiyona imali. Angilindele futhi ukuthi seningangizonda nonke ngingekona ukufa. Yimi ukhokhovula mkhulu wenu ngikhona. Ya, kulokhu nje ayikho into engithe ngidlulise, ngidlulise ukunithanda ninonke nemithandazo yami ethi hayi umhlaba sengathi ungahlala kahle abantu baphile bethandana njengendlela esibekwe ngayo ngomvelinqangi. Kodwa-ke akusho ukuthi ngizohlala ngithule wena mngani wami waseNdwedwe Verulam lapho udlalela kumina ngisemuntu wempi sizibonile impi zabomaskandi sazibona impi zabosomatekisi manje nakho nikhanda ezezinyanga lwanini nodwa mina ngiright angithunywa ngikuzolwa nabantu nje ngithunywa ukuzolwa nabathakathi ney'nkinga ezikhungethe abantu umphakathi okwefeki khona nanithi ngimemeze ngithi ngiyo angisiyo amafeki yini ningangibuza ukuthi kanjani ngizomtshela ngoba niyasho nasema-odiyweni ukuthi anizange naphiwa ubunyanga nobungoma nafundisana nahamba nafika kokomambonile nisothwala ngihambelanga mina lento yamila kimi yaphila kimi njengokukhethwa. Haleluya, glory, fire.